uthi umalume wakho uphumile wayoqasha nakhona uhlala nomuntu othi unengane nawe. So yini uthi uhlala nabazali kubeni uhlala nananga usisi? Ukuba simfonela ngumalume ngisho ubusuzoba muhle la kusithando sakho. Kube ngazi ukuthi usisi lo uqamba amanga. Yabo uthi umuntu oyinkinga wena. Nonke kinizinto umalume wakho inje uwena yini? Nonke kinizinto. Sonke lesikhathi akazi nabuzo. Wona wazi unengane ongayona yakho. Achazela mina, chazela yena. Ngicela. Chazela yena bese ngiyakwazi. Vele fake ngimchazele nobabili because ngimthanda ngendlela efanayo phela vele. Oh, usuyabathanda manje? Uthe indoda yakhe. No, ayikho into ozoyichaza nje. Ayibona indoda yakho. Ozoyichaza. Inkinga unenkinga, kumele ilungiswe futhi. Ngiyanibingelela nonke babukeli beBlack Life TV kuhlelo isibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Igama lami uStufuza la kuMandla Zulu. So-ke sivakashela usisi namhlanje nakanjani khona into angasayitholi kahle kwi-relationship yakhe esizozwa ngayo kunesikhathi esingakanani. Sibona kanjani? Yesona. Ngiyaphila. Ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Uma bani? Mina ngumamkhiza. Ukuphi emakhaya? WakaNyusi. Oh, all right. So-ke ngicela ukwazi nge-relationship yakho niqale nini? And beniphathene kanjani? Siqale bengifunda isikole ngiqathana naye last year. Ngamitha ngibhala ama exam ama matric. Okay. Bengimitha Baqhubeka ngakhulisa ingane ngabona izinto zashintsha phakathi kwami naye uSpha. Okay. Yeah, mayishintsha izinto phakathi kwami noSpha ngase decide ukuthi ngibhalele la. Okay. Yini bengasamnani umntwana? Yeah, uSpha bengasa support. Futhi nengane bethe izokhokhelwa. Akusaveli konke lokho. Sengibambe ifonini ukuthi kodwa wazalathana naye. Oh, okay. Uthole ifonini yakhe? Yes. Kanjani? Ifonini uyambona nawe ukuthi asisiyena lo siphathe kuyena. Yeah. Kunama calls angena ama calls angawabambi. Kunama message aphendulela eminyango. Ngithi ngithatha ifoni ngifica ifonini uthana nengane yase res. Yeah. Okay. Ngihlala nonke? Yeah, Spha bengihlala naso bathu. Besihlala naye mina. Ngihlala Ngaxa decide lo nyaka lo. Decide lo nyaka. Abazali utheni kubona usuke ekhaya? Bona. Uthe uyohlala kuphi kabani? Babona ngithatha ugaphe ngaphasa kahle. Fabe ngiyafunda esikoleni nami. Yeah, ngaphazanyiswa ukuthi kumele ngikhulise ingane. Okay. Yeah. Kamtshela umzali ukuthi mina ngisonele eduze ingane ukuze ingane izokwazi support. Oh, okay. Bo unqinani ukuthi ay support noma kuthiwa ukude naye. Uhlala ekhaya lakho. Itayela. Okay. But uyabona itayela uzenza noma ngabe kuthi uhleli naye. Yeah. Okay, so emva kokuba kade ubonile efonini awukaze yena uzumbuze uhleli naye noba uthu ngesikhathi senu umbuzo ukuthi kwenzekalani manje ushodisa kuphi njengoba nomunye umuntu akasakuthandi yini nje awukazi ukukhuluma naye? Mengikhuluma naye isaqabani decide ukuthi liwi. Okay. Ngathi achaze ngentombi yakhe. Usayimisele ngokuba naye noma enentombi nje? Mengisayimisele wona nasekhabani nje bathi uzokhokha bese sokhokha nengane. Okay. Yeah. So if athi uSiphamandla use right ngawe uzosibuyela ekhaya? Ngingabuyela ekhaya ngoba lokho akwenzayo kuyaveza seyanele right. Kodwa uzamthanda? Yeah, ngizamthanda umthanda. Okay, ithi ngibalandeke boba uthi ngikhulumisane nabo bakhona. Ngizokulanda ekugcineni bese ngiqeda ukukhuluma nabo ukuthi uze sibe bawu4. Ngicela ukuthi usondezele bani. Sifuna sinamukele futhi babukeli bayo eBlack Life TV kuhlelo lwethandana lapho sithi khona uthando lungumanqobo. So-ke naye couple yethu sokhulumisana nayo nje kabanzi si-check ukuthi izinto yabo iqala nini and baphathana kanjani. So-ke asike sibuke ukuthi kuzogcina kuphi sanibonani njani? Siyaphila. Ngiyaphila nami. Ngicela uqale ngakuwena. Ngicela ukwazi khona nesibongo nala usuka khona. Oh, igama lami nguThando Ngwanzimande. Ngihlala eHammersdale. Ukhulela eHammersdale? Yes. All right. Ngicela ukwazi khona nesibongo. uSpha Makhathini. Makhathini. Wabona Makhathini kanti? Makhathini? Yes.
Amakhathini uhlaza. Ohlase Eh. ubovungani. Yeah. Oh, all right. Ukhulele kuphi? Ngikhulele khona la Chesterville kodwa kusuka ngisuka eScots. So ngicela ukwazi-ke nge-relationship yenu la iqale khona, iqale kuphi? Noma banga ngiphendule. Iqale kuphi? Iqale nini? Nihlangene kanjani? Qala last year, April. Last year April. Yeah. Qahlana nami naye ngisaset down. Yes. Yabo. Ngabe ngangitshethe ngiphinde ngimbone. Kanti sobe siphinde siphambane futhi. Yaphinde nahlangana. Ecampus yakhe afunda khona mina ngilinde umngani wami ukuthi ephuma. Okay. Yabo. Kanti Kanti uzobele. kokuqala wawungayithatha number yakhe. Ngangayithathanga. Oh, okay. Yeah. Ngaba nenhlanhla aphinde ngambona ke futhi. Yeah. Ngakwazi umthola. Ngaxhumana naye. So ayikho i-relationship akufice ukuyona. Ayikho, okay. So niphathene kanjani? Ukuphethe kanjani? Ngingasho ukuthi ngiphethe kahle, azikho iy'nkinga engike ngabhekana nazo. Awukazi umbambe nalutho nje. Angazi. Oh, okay. The time kade nihlangana ukhona ubhuti ubuthanda naye? Cha, bengekho. Okay, kufica singophela. Yes. Aw, mangase uthola ukuthi nje mhlambe ikhona i-relationship, mhlambe enesikhathi esithanda ukuthi sibe sijana. And uzothola manje, ungenza njani? Angisho ukuthi ikhona into enjalo no. Ngiyazibuzela nje. Singahlala phansi sikhulume silungise. Okay, ngiyeza umdube. Ngeke. Oh, okay. So kusuka manje mhlambe kuyele eminyakeni o5 ezana sibona kunika uphi nobabili. Uzobe se ebiza isibongo sami. Oh, sakho. Yeah. Okay, uzimisela ngayo. Ngizimisele ngayo yonke into enhle ngayo. Yeah. Ngikhulumele nani noba uthu ngiyanicela ukuthi nize kwi love show. And anginqabanga. Yini enza ukuthi ninganqabi ngoba nakho vela akekho jololo omunye phasi kwenu ba uthu njengoba nazi ukuthi nginitshelile futhi ukuthi nizobe nishutha. So ukuvuma kwenu ukuthi nifike ingoba nakho abekho abantu enthandana nabo emaceleni babili. Hayi nje thina sobabili. Niwabili. Yeah. Niwabili nje kuphela. Yeah. Awunamntwana? Uba mina? Hayi anginawo. Okay. Anginayo umntana. Oh, okay. Na unamntwana? No. Oqala shuthi ozofika wenu nobabili. Oqala kunina noba uthu. Yebo. All right, nginiphatheleke i-gift. Leyo gift leyo ngizonikeza namanje. So, i-surprise. Ngiyacela ukuthi nisukumeni nifese ngala. Nibhekele and then sengiyonicela mina ukuthi ngicela ukuthi niphendule nibheke ngala then mase sizaqhubeka ke. But okwamanje ngicela nisukumeni khona ngizokwamukela i-gift yenu. Enisondezele i-gift. Ziyakhala manje. Ngiyacela usondezele i-gift uyibeke nje la phezu kwesihlalo. Gift le ngicabanga ukuthi bazoyithokozela bobabili. Ungahlala. So ngicela ukuthi niphendukeni nihlale emzini. Wena now. Nomarina, wena lo dlima lenganyama emanapkeni wena. Nangusisi uthi ujame hanga. Hlala phansi. Spa. Baba ka uyana spa. Wena. Shamina sisi, Shamina. Hlala phansi nosami. Hlala phansi. Uthe hlala phansi bani? Sithanda sakhe. Oh, okay. Yeah, izinto zime kanjena ke. Uyamazi lo buso lo? Yebo sisengiqala. Ngiyakuzwa ukusho ukuthi uyajwayele ngempela. Wabamba kanjani? Isithombe sakhe. Isithombe sakhe. All right. Ubani lo, Spa? Ngamgcine intombi yami. Bamgcina. Kwase? Ayisahluka. Why is this like ethi usisilo udle imali yamanabukeni? Kufika kanjani lokho? Why esho kanjani? Hayi angimazi ufika kanjani lokho sisi wami ngokuthi mina nginengane anginayo ingane mina. Awunayo ingane? Anginayo. Wayophika umntwana? Angimphiki umntwana uyena ongekho umntwana. Awunayo ingane? Spa. Uphi umntwana? Uthando lwethu yini?
Uthando lwethu yini? Uthando lethu yini? Nalo uthando lwethu mina ngazi umuntu othando lo. Yona nto thu Ima. Sakhuluma iphi nganokhuluma ngayo? Ingane sinayo mina nawe. Uhlala Ena nabayini? two. Ngihlala nabazali bami bobabili. Mele ngishaya. Lo. Ngiyeke nawe, ngiyeke ngishaya. Ngeke phela ngidlale wena. Lo ungishaya ukuthi ngenzeni mina? Hamba ufuna ubaba engane sisi. Uyena lo mbana babengane. Hamba ufuna ubaba engane. Hawu nangu nje usiba uyashutha kana ingane nawe. Hayibo. Wena uzophika amasenda akho ngenxa lesiteja sasevava. Hayi, ayide engiyiphika iphi leyo ngane. Hey lale hamba ufunda wena. Uhlala no Yiphi leyo indaba ngane? uhlala nabazali phela uhlala nabazali ngene. Angisahlala ndawonye. Hlanda wonke. Wayamphika. Uza protect. Gelo lo. Wayamphika. Protect angiyiphiki ngoba ngisho ngiyamazi usisi. Dala sasijola kudala. Awuhlali naye endlini. Hayi, angisahlali naye endlini manje. Yo, soqhubeka kanjani minamanga phakathi? Yindaba usisi ngaqamba amanga ethi uhlala nawe endlini ekubena ngihlali. Yindaba ngaqamba amanga athi ninengane ekubena ninengane. Why? Iphi ngane? Ubuza mina ingane. Angithi uthi khona ingane. Memele ngifike nengane la spa. Nawu walethile amakhamera ubuzohlula. Wena awunasibindi. Ukhetha ukulwa. Awunasibindi. Uhlekile ukulwa, khuluma sizwe isitori. Wena awunasibindi wena. Hayi, Sokuvela hayi, amakhamera nomuntu cheat. Ima. Ungibuza uthi ingane. Ngiyakubuza ukuthi iphi ingane. Memele ngizola nayo ingane. Wena uzazi ukuthi unangane. Angithi uthe yami. Ingane engaletha kini ngiqhutshwa malume bagabasuni nengane. Noma phela bazi mina bamazi yena. Uyahlaya. Uyahlasa nosami. Yabo nje kodwa. Yini lo yenzayo kodwa? Abazali bakhe besakhona baphini? Bakhona. Bakhona. Unayo namba mama wakhe? Namba ama wakhe. Uyalahla uyabolela yena mfinyana. Awunayo iphone? Anginayo iphone kwamanje. Ubani singamfonela manje ukuprova ukuthi ninengane nihlala ndawonye? Malume wakhe. Malume? Yebo. Unayo namba yakhe? Yebo. Ngiphi namba yakhe? Cela isifunise. Savuma namanje ngifona noma? Usamile ukuthi awunayo ingane? Anginayo ingane. Okay. Uhlala nabazali bakho ngisho? Yeah. Okay. Your call has. Hello? Sabona kunjani? Yebo mama. Alright. Yebo ngabe ngikhuluma nobaba. Ukhuluma noStufuza dla ngamandla eZulu from Black Life TV. Ngicela nje isikhathi sakhe esincane nje ayisithi. Hayi ayikho inkinga ma. Ukhona umshana wakhe kuthiwa uSiphamandla? Yebo ukhona umshana ma. Uhlala kuphi? Uhlala noba? Uhlala eflatini nomuntu wakhe. Oh, bana ingane? Yebo banayo ingane kodwa manje lento yabo qala kube inkinga ngoba ngathi akhamselana nelokhuzana zala ekhaya lengane. Yabo samele qale hambe yo-check-a lezi zinto zakhona lezi engazazi sesizulu lezi. Oh, okay. Kodwa yena uhlala eflatini nomuntu othi unengane naye. Ya ngazi kanjalo mama. Akahlali nabazali bakhe. Hayi kahlali nawo ma. Wayiphumela nje wahamba uyiredela nje umfana. Oh, ngiyabonga Grootmani. Ngiyabonga isikhathi sakho. Sure. Ngiyabonga. Okay. Namanje uzophika uthi voice kamalume wakho lo. Thando sami. No. Akwazi. Musu uqala ngesithando sakho wena uthe uhlala nabazali wathi awunayo ingane. Okay, ngiyaunderstand-a ke kumntwana fine, but uthi umalume wakho uphumile wayoqasha nakhona uhlala nomuntu othi unengane nawe. So yini uthi uhlala nabazali kube nohlala nananga usisi. Ukuba simfonela ngumalume ngisho ubusuzoba muhle la kusithando sakho. Kube ngazi ukuthi usisi lo uqamba amanga. Yabo uthi umuntu enkingi wena. Nonke kinizinto. Umalume wakho inje. Uwena nonke kinizinto. Ima. Sonke lesikhathi akazi nabuzo. Ima. Wona wazi unengane ongayona yakho. Chaza.
Achazeni mina, chazela yena. Ngicela. Chazela yena, bese ngiyakwazi. Vele fake ngimchazele nobabili because Uzochazani, ngimthanda ngoba- ngendlela efanayo phela vele. Usuyabathanda manje. Uthe Yabo, usiso indoda yakhe. No, ayikho into ozoyichaza nje. Yayibona indoda yakho. Into ozoyichaza. Inkinga unenkinga. Kumele ilungiswe futhi. Yabo nje kodwa. Okay, chaza-ke. Okay. Siphamandla, sorry ngimxolisele umalume. Ngicela ukwazi-ke. And bese nginayo i-choice wena uphikile yonke into. So bekufanele simfundele umalume ukuze sazi ukuthi ithini into ngawe because uyaphika phela. Hayi uthi ngiyaphika ukuthi ingane yami isemndenini abanganaso isiqiniseko ukuthi ingane Ukuthi owakho yasekhaya. yini. Okay, kulungile. Kodwa wena uthe uhlala nabazali ekubeni Uhlala uhlala nentombi. nosisi. Wenza Abazali Muslim? abazali ade ngihlala nabo sithando sami No, uyazi ukuthi vele abazali wenza ngihlala Muslim, nabo. hayi, no, Kaduze imake last month aduze kuphi aduze ekhaya. Shuthi phela bengekho sisi. Shuthi bengekho. Wena kade uma uvakasha eflatini noma uvakasha egcekeni uvakasha kuphi wena? Ngitshela ukuya eflatini lakhe la hlala khona. Ubiza okay. ngama-period. Yabona isilima lesi. Oh, okay. Ngicazele. Uyazwa ngisho ukuthi umuntu wakunamanga phakathi. Ngicabanga nawe uma uzala ingane ngelinye ilanga ukuthi Mama Ngizoba nami ngizoyikhuluma ngizoba ngaphandle nenkinga lento le. nami. No, ayikho into esizoyikhuluma, ayikho into esizoyikhuluma. Na uzoba nengane kuthiwa kuseyakhona. Sasiyokhuluma ngaphandle sobabili. angivumi. Ayikho into engizoyikhuluma nawe. Yini ngoba phela You're vele right. menibuyela endlini siphala uhlala khona nangumuntu uzohamba naye. Niyendlini eyodwa ngisho ngisahlala noba uthu. Yes, Izwani. uzobe ngekho udadewethu ngala. So ithini into usamthanda? Futhi ngibe ngisazi ngempama nje. Yebo, Wenza sithando mina sami, isilimo. uyazi Eyi. ukuthi ngithanda wena. Wena yini inkinga yakho yini lo ngenzela yona kodwa uzongibulalela umshado yabona nje Ngiyathandana, kodwa. ngidlala ngenze Muslim. Umshado sipha. Ngiyathandana. Awume wena Sipha umshado. awume Umshado. Umshado yini? Umshado yini lethe sinane sibheki izolo sibo-2. Wona umshado ke loyo. No. Wona umshado ke loyo ke sipha. Wena cala ngawe wena. Wena faka ufocus efundeni wena. Wena faka uyafunda Nawe wena. kodwa kumele Dlala uye ngawe esikoleni. Nawe kumele uye esikoleni. Mina vele fabe ngeke esikoleni. Wena ngeke uke esikoleni mina ngenxa yakho. Wena fabe unyaka wami fabe ngiyafunda kulo nyaka lo. Ingenxa yakho wena ngenza islim. Hawu. Uqhubeka nabafundayo fabe mina ngiyafunda ngenza islim ngihleli ngikhulisa ingane. Kodwa nawe ethi Angaze ngisho ukuthi isikole mina. Akwazi usengeke isikole ngisenga isikole ngisiqedile. Naye imali khokha class pha. Yabona nje. Angangiveli bothi ngislinga ukuthi ngihlele endlini mina ngiqede ingane wena uhambe ubona ubona. esikoleni yena ke lona ukhokhelo ba esikoleni. Uyangifundisa? Yabona. Ufundisa sipha? uyangifundisa. Oh, okay. So why uye kufundisa umuntu ohlala naye? Ingane naye. Akasithandi isikole. Awusithandi sipha? Uyachaza nje ukuthi bekufanele akhulise umntwana. Ukhulisa umntana for 5 years kodwa. 5 years So, for 5 ukhulisa years? umntana. Sipha wonke lokho akwenza kwamanga. Shuthi uphelela amandla. Kephe wanye. Sana sami ayikhola into eshoyo. Mina nginawo provide ngizinto zami ngakhombisa zokuthi unyaka owodwa ngihle phansi. Ingane yethu izoba no2 years kunyaka lwesibili. Yini Wena pho uthandwe 5 years? nini wena? Indaba 5 years yini? ngimoshela impilo. Why uthi Wena 5 uthandwe years? nini ke wena? Indaba uthi 5 years. Nawe kodwa kumele ufunde indlela yokukhuluma. Ukukhuluma nje kanje. Khona kanjani? Hayi. Wena kudala Bafundisana ngawe. kini? Wena Bafundisana kini? kudala ngawe wena. Hayi. Okay. Sana sami Uyaqhubeka phuma. Cela nosikhuluma? sikhulume siba. Mina ngi-right ngawe bhuti. Yimo. Ngi-right ngawe. Ngiyaxolisa shame. Bomnyeke umnyekela lapha. Uma ufika endlini akwazi uzuyibona izinto zokuqonda zomuntu wesifazane mhlawumbe icathulo, earrings, Ngisengayibona icathulo nje encane. wazi usibhayiza ba? Wathi uzosiswa ikade ifakashile fletini. Kade wambona nje. Hayibo. Ntombazane akamakhelwane angitshanisa ufekile. Fethu phela manga wena. Wena uvala umlomo wakho yini inkinga yakho? Sipha Ngi-right mina ngobhuti. awukho umjolo oqala ngamanga. Eh. Manga wodwa la. Okay, siphaca ngenze izinto zibe lula. Ngicela usukuma uthatha umuntu wakho uhambe naye. Sana sami. Ngiyacela. Uzohamba naye? Ngi-right mina ngobhuti. Uyabona Right. lento yenzile. Kwenza ulamthuthu Uyabona into ungavumi. yenzile. Ayikho nje mina ukuthi uzohamba naye. Kekho. Hamba. Asana Qhubeka sami. nephelile. Iphelile i-relationship. Iphelile shem. Phelele la Hayi ekhamereni ezophela bebuka bonke. ngingakasho mina.
Kumele kuze kusho But wena. uyabona ukuthi uyanqaba ukuthi Awuthule usuke uhambe naye. Hayi tezophela ngingakasho mina. Okay, yini-ke entsha kusiso ozumfihlele yona? Ejengani. Angisho ufihlile ukuthi uhlala nomuntu endlini. Wafihla ukuthi ninengane. Okay, ngiyaku-understand ingane ngoba ngathi Kade kusalenga but lokho kokuhlala nonke. Kade umfihlelile. ngayifihli lezo zinto lezo. Futhi kuningi. Kuyikona ukuthi uyena kade engabuzi imibuzo efanele Siphamandla ayibuze. Hhayi ngikubuze, ukuthi okay, kade Siphamandla mina ngiyifihla leyo. mina ngikubuzile-ke la waphika. Phela size sifonela umalume nje besingahlosile ukuthi kule show akufonwa. Because niphelele la. Asifonele umuntu la. Kodwa indlela obuphika ngayo ungenze ukuthi ngize ngigcine sengicela inamba yomzali sathola yamalume. Wachaza ukuthi uhlala nobani nanesimo somntwana. Esomntwana isimo ngicela sisiyekeni singakhulumi ngaso ngoba sisalenga sikaqedwe. Kodwa leso sokuthi nihlala ndawonye. And mayifike usesendlini uthi uyakuvashela shuthi wena ufaka omunye umuntu wesifazane la ohlala khona nomunye umuntu futhi wesifazane. So uzimisele ngokuphila ngamanga kuze kube nini? Sidumo wena. Ungafuni Awubuze umubuzo. ulalele mina. Uzophila ngamanga kuze kube nini? Akuwona manga siswami. So memngasuthole manje ukuthi Phela izitori ziba u2. okay. Manje kulalelwe sisodwa la. Okay, ngicela okay izane sakho ke. Ngicela yabo manje ngicela ukulalela sakho ke manje. Ngidlalele usisi seku right but singicela kuzwa wena. Usisi ngimazi sajolo. Wathiwa wamitha. Okay. Ngingekho mina. Wamitha ngingekho. Isisu eteta ayiswe ekhaya ingane. At the time eteta. Maybe ihlola ingane kuthiwa kuyona yala. Okay. Uyayibona leyo nto leyo. Nabatsha abatata labasekhawuthi ngana kuyona yakini. Ngoba bona baqhuba wahlala nami. Ubiza ingane Yonke ngothando nto lwethu nje uthando lwethu liyapi. Abantu siphawu imise ngokushintsha amanga. Okay, mina sadini lami ngicela ukunisiza nge-DNA test. Ayikho inkinga ne? Uyavuma Siphamandla? Hayi kiki. Okay. Kulungile. So minus indaba yengane. Fine. But sengicela ukwazi lena ke wenza njani ngosisi? Awusisa kaphindele kubo. Aphindele kubo esuka kuphi eze yakuphi? Uzobe esuka phi? Uyazazi msuku. Ngeke Siphamandla. Uthe wena akaphindele kubo. So la esuka khona usuka kuphi eze yakubo? Uhlala kanti manje? Hlala naye shuthi hlala naye flatini. Siphamandla sobanjiwe manje why lokho ucashe isithupha because manje ushilo malume. And uzocasha wathi yabona nje umalume. So uzobe sokuyamxosha. Uthi ahambe. Hayi akahambi. Uyangimoshela impilo lo muntu. Hayi akahambi. Ahambe endlini yenu. Akuyona indlu yethu. Yaba. Yami. Kodwa uhlala khona naye. Sasihlala sonke akahambi. Siphamandla. Akahambi. Uhambe nini njengoba usinani? Hayi ngeke akahambi ngimoshela impilo Oh, yomuntu. ma. Buka yazi kodwa Hayi uzokhuluma nami, besakhuluma. ayikho into ezokhuluma nami. Ayikho nje into ezokhuluma nami. Hamba wondla ingane, musuphika ingane, eyakho ingane. Ungisho nje ukhuluma nami into engekho. Ngicabangele lapho ubucabangeli sisona. Ngoba unengane. Awuthule. Fana nomalume wakho nawe unamanga. Awuthule. Sana sami caca so. Kuzogcina phi? Siphamandla ubani umuntu othandana naye manje? Uthandana nobani? Uyedwa umuntu ngithandana. Omuphi? Ulo seduze kwami. Okay, mthathe uhambe naye ke. Mekuthi uthandana naye. Sama. Thandana noba. Lo muntu omenza isilima khohlwa. Ngana kwenza nini isilima kodwa. Khohlwa. Angiyandana kwenza nini. Hamba wedwa. Nakho nje Ngokufika kwamakhamera nazi inkinga zakho. Sami. inkinga zakho. Inkinga zami zani. Inkinga zakho. Hayibo. Yazi Siphamandla Inkinga udadewethu lo kubo uhambe bazi ukuthi uyohlala nawe. So if kuyenzeka bayibona le video le. Ucabanga ukuthi bazokuthatha kanjani umpheka kanje phambi kwethu? Because thina asazi lutho ngani ngiyaqala ngisho umbona today. So ucabanga ukuthi abomndeni wakhe bazothini enikele ngesibeletho sakhe azi ukuthi because kubo I'm sure wabatshengisa wena.
So if babona le video le wena usukhuluma kanje manje ukhetha omunye umuntu okudlula yena uthe akazwani nesikole 5 years wonke ekubeni yena uthathe i-gap year wena usuthi 5 years umntwana uthi una 2 unamanga ukuthi uyambotha amanga lapho emlomeni wakhe nawu namanga hayibo kufika kanjani usuzofundisa umuntu omaze manje lo omdala ungamfundisi uzoxasha ngokuthi uthi akasifuna isikole ubunja bakuboke lo umntwana bekufanele ehlale nobani khuluma njengoba kahle engane kodwa nawe belikhokhela sis. ubunja bakuboke Khuluma kahle, wena sis. musa ukukhulunywe kahle wena thola wena thola slim uyalotha Ubiza bangesilima. Wena slim. Ubiza Wena slim thola slim uyalotha thola slim uyalotha wena thola wena thola Mhlawumbe kwayona lengane akuyona yakho ke kodwa ke. okay lokho kwi-DNA test ngishilo ngathi ngicela kwasiza ngakho so mhla kuphuma ama results fanele ngibuye ngizosho kubabukeli ukuthi kwagcina kuthiweni so njengoba manje nizosuka nihambe nisayendlini eyodwa right Yes, bayindlina yodwa mba yimini slim. usazomnceke endlini bese noba u2 okay kulungile siphuma manje ngicela umthetho umuntu wakho Ngekho nje umuntu khona. Ke nangu umuntu wakho uthatha umphambe noma ngane. Cela ukulinda emotweni Hamba. Nangu uma wengane yakho. Ngeke ngiqhubeke nempilo yami. umaze namhlanje lo muntu usumbiza uma wengane yami Bazothi nje ekhaya. Bambisa ingane, bayise bazothina ekhaya ngikushiya la nabantu ongabazi bazona ukuthi uyangikhokhela lapha ngifundiswa wena. Asiqhubeke senze lento ade Ngiyafunda mina kodwa sengizovela kuma TV kanje. Enxa zakho. Right mina. funda imali enganyama Nawo kwahle. Khuluma kahle ntombazana. ufunda imali enganyama Awufundiswanga shem. uyazibona qhubeka nosiphamandla hayi so right inja uyakotoka uyazibona qhubeka nosiphamandla Ngiyabonga mina. ubazo qhubeka kufundisa Right ngizocela ekhaya baqhubeke bangiphi imali ade bengipha yona for ukuthi ngidle. NSFAS futhi uzowenza imizamo. oh siphamandla ubekuphi imali yokudla Yes. okay siphamandla ithini into kwenzakalani uyamxosha usesendlini yakho aselungisa izinto nomuntu wami la cela uphume endlini yami sisi ha Shi. sekawusiza ngaphuma ngasikhenkeni ngiyazicelela bandla so end a relationship And so right right ngayi. Right. buka abantu bonke la Shuthi lento oyenzile ntombazaneni uzokwazi futhi ukuthi uyenze kumina. uzosabana You're ngenza right. kwena uzosabana ngenza kwena Right. Sengi-right. Ngiyabonga. Buke lapha ekhaya ngiyazibonela nani ukuthi kuhambe kanjani kunamanga amaningi kakhulu phakathi but I'm not sure mekuza ngasothandweni ukuthi lona ke likhona yini noma loke lwaba khona yini angazi but into engibambile kakhulu amanga kodwa ke okwami ukuthi ngibasize ngeDNA bawenze lawo ama test lawo sibone ukuthi umntwana kahle kahle okasiphamandla owake nendawo so ngizobuye ngizonichazela ukuthi kwagcina kwenzekeni ngiyacela ungakhohlwa ukusubscribe ulike share enze nakhulu bye Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika sikulethela konke ongakudinga sisebenzisa imvelo kokulapha sididiyele izimpande kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu senzela wena sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho ukuthola umsebenzi ubuyisa umuntu wakini owaduka sikhona nezwasho sikhona iswasho sokugeza isichitho ube nogazi uthandeke ebantwini ukususa amathunzi amnyama nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande siyabasiza nomama uma unenkinga umhlume ama-ulcer i-cancer i-BP ushukela ama-fibros uvule nesibeletho ukuzothola abantwana siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku6 indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri umthetho uqine endlini wenza umuntu wakhe athande wena wedwa alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho woza kithi epharmacy eBlack Life Traditional Pharmacy